Umkhankaso okufuna nje ibheshu lami kumampitsha noBabs, ngiyacela ngenza kwethu. Isimo sibi njengamanje endlunkulu, angazi ngithi ngizovela kanjani ngifake i-skin jean. Ngiyacela bafethu, ngiyacela ningisize, ngiyacela ngenza kwethu, ngiyacela bafowethu, uma ningithanda bafowethu, ngikhankasiseni leli bheshu ngoba ukhona obakhumulele emotweni phakathi kwa-Alvovo noDanger, nawo amampitsha khona ahamba nabo manje. Ayi, yabona bafethu, ayi, yabona bafethu, imvunulo nezinto azazi, imvunulo ibiza kanjani? Cabanga ukuthi isikhumba sekade. Kufanele ngibonge ungizwe wakamthuni nakukhathi imvondo beniqhubeke bafethu uphike iwamthuni uzimjola biyela. Awu Macingwana, nyanda emkhonto. Namhlanje umhla ka-4 May, sekuphele mhlawumbe insuku ezine selokhu lwadlula lola dwendwe likaMampintsha, kodwa namhlanje uNgizwe Mchunu salokhu elifunela ibheshu lakhe. Liyadingeka ibheshu, ufuna ukuyahamba esigodlweni, ayendlunkulu, ayoxhasa, ayoduduza, ayodlulisa amazwi enduduzo. Uzoya kanjani manje ngoba lezi shiphi lezi zithatha ibheshu lazo zaya naye lepha indana? Ayi, usenkingeni umfo wamacingwane, usenkingeni umfo wamchunu. Ulifuna ngapha nangapha ibheshu lakhe, ufonela abantu ngapha nangapha, ufuna ibheshu lakhe. Hey, enze waduma kakhulu ngoba esasokhozini angikhumbuli mina uNgizwe Mchunu eku-trending South Africa nje ku-Twitter, kodwa manje usayumfica uNgizwe Mchunu. Hayi, bonanga uNgizwe Mchunu trenda ngebheshu nje, efuna nje ibheshu. Hayi, uMacingwana litholakala ibheshu lakhe, alinikwe. UShimora kahlanganisa ibheshu, uTira kwayena wayefaka ibheshu. Ngiqala nqa ukubona uTira efaka ibheshu, efaka ibheshu nesudu, kodwa ugqoka kanjani ibheshu kanje, ufake ishirt ngenhla, uzufaka iblazer? Kodwa ke ke alitholakali ibheshu likaMacingwane. UMacingwane funeka ahamba ayoxhasa endlunkulu. Uzoxhasa kanjani manje uma ibheshu lakhe uShimora Ngazo wazongidakela wena, wazongidakela wena. Mina ngangisiza abantu laba bengicelile, uNkulunkulu wami, iy'shiphi zenkosi, ishada inja, yabona. Manje ngakufanele ngenze njani mina? Uyazi lezinto lezi kumanje, leli bheshu lilahlekile, alikho nhlobo nhlobo. Ngiyalifuna ibheshu kumampitsha, ngilimele emoyeni ongazange uzukubona. Umampitsha nobhemsu baze baqeda ukushada bahamba nalo. Ngiyalifuna ibheshu lami njengoba endlunkulu sifuneka nje, izimo zinjena, izwe lidunguzela, angazi.